Angibingelele kuninonke enilokhu nisilandela nakuma page ethu onke esinawo. Encourage ukuthi asiqhubeke senze lo msebenzi kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Namhlanje sihlangene ukuba sizomdumisa uNkulunkulu simbonge ngezinto zonke asiphile zona njengesibusiso. Siyambonga uNkulunkulu, siyaliphakamisa kakhulu igama lakhe ngoba akekho njengaye. Namhlanje ngifuna sithole isifundo sethu encwadini kaJobe. Ungasasho ke usithole kodwa uJobe ngokwencwadi yazi ukuthi ukhona usithole lapha eGlenco. Iphoyisa elidumile. Njengoba ngithi uJobe nje ngiyacabanga lapha khona uyahleka ukuthi awu nangu uXaba esengenza celebrity. Incwadi kaJobe 22 sizofunda kuverse 21 sehle siye ezansi. Akwesikhuleke baba wethu ongcwele, izwi lakho linamandla, izwi lakho liphilile, izwi lakho Nkosi liphefumulelwe nguwe. Sibusiseke ngalo Nkosi, uvula izindlebe zethu sikulalele, sikhule kwazeni nesikuqondeni ngoKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. Izwi lenkosi ke bafuthandekayo silifunda kusuka kuverse 21. Mawujwayelane naye ube nokuthula, ngalokho okuhle kuyawufika kuwe. Mawamukele umthetho emlonyeni wakho, ubeke amazwi akhe enhlizweni yakho. Uma ubuyela kuSomandla uyakwakhiwa, uma udedisa okubi kude etendeni lakho. Ubeke igolide lakho ethulini nelase Ofiri phakathi kwamatshe eminonjana. uSomandla uyakuba ligugu kuwe, ngokuba lapho uyakuthokoza ngoSomandla. Uphakamise uNkulunkulu ubuso bakhe ngezikhathi. Amen. Bazalwane bathandekayo, isihloko sami sithi ujwayelene nobani wena? Izwi laNkulunkulu lithi uma sifunda kulesi sahluko kuverse 21 chapter 22, mawujwayelane naye ube nokuthula. Awu ayibonga Inkosi. Uma ujwayelana naye uba nokuthula, ngalokho kuyawufika kuwe okuhle. Esikhathini sanamhlanje bahlobo bami, uma ujwayelene nomuntu ugcina ufana naye. Bazoqonda abanabangani athi umuntu obhala kahle phecelezi ngesingisi athi show me your friends, I will just tell you who you are. Namhlanje ngifuna ukuzokukhumbuza ukuthi ukujwayelana kwakho noNkulunkulu kukunikeza mapha ama-benefits. Okokuqala, uNkulunkulu akayishi into angeze ukuyenza. Okwesibili, uNkulunkulu akamshiyi umuntu wakhe. Okwesithathu, uNkulunkulu akagingi ngokuhluleka komunye umuntu. Okwesine, uNkulunkulu umnakekela umuntu ekuphileni kuze kube phakade. Okwesihlanu, uNkulunkulu akathokozi uma umuntu wakhe evelelwa ubuhlungu. Mawujwayelane naye ube nokuthula, ngalokho okuhle kuyawufika kuwe. Ziningi izinto esizidingayo empilweni, kodwa inkinga asijwayelene nomnikazi wezinto. Namhlanje ngizokucela ukuthi uqaphelisise lokubhala kaJobe ukuthi kusho ukuthini ukujwayelana naye. Kunamapha ama-benefit ukujwayelana naye uNkulunkulu, ngoba ukujwayelana kwethu noNkulunkulu kuyasisiza, kusinika izinto esingenamhla ukuthi singayithole, kodwa ngenxa kaJesu nangenxa kaNkulunkulu siba namandla kuba nalezo zinto. Azathi umbhali, mamukele umthetho emlonyeni wakhe, ngoba ujwayelene noNkulunkulu kunezinto akunika zona for you to walk the walk of grace and mercy. Uma ujwayelene noNkulunkulu uyahluka, uyagezeka, uyahlambuluka, uyadleka. Uma uvele ebantwini, abantu abalindi ukuthi ukhulume kodwa uyabonakala.
ngoba ujwayelene negakarama, ujwayelene nomuntu okwazi kangcono kunokuba abantu bekwazi. Namhlanje ngizokubuza umbuzo, ujwayelene nobani? Ngoba uNkulunkulu uma ujwayelene naye akukuyekeleli, akakushiyi. Uma ujwayelene naye uNkulunkulu uyakunakekela. Uma ujwayelene naye uNkulunkulu ukunikeza amava okubhekana nezingqinamba zonke esiphazamisa icebo lakhe, alibekile, alifihla emathanjeni egazi lakho, ngoba yena yedwa ungumazi wendlela. Mhlobo wami bamba, ukujwayelana noNkulunkulu kuyakwephula ezintweni ezifuna ukulimaza zikubuyisele emuva, ngoba uNkulunkulu amehlo akhe makhulu, ubona ngaphezulu komhlaba nangaphansi. Wazi izinwele zakho ekhanda, wazi ukuhluleka kwakho, wazi imizindlo yakho, ngoba yena yedwa unguThixo. Bonke abajwayelene naye bayoba nokuthula. Ingaki incokozelo kwabadala uNkulunkulu ukuthi inkinga basukile kuye, uNkulunkulu wesikhathi, basukile kuye uNkulunkulu onamandla okubanikeza izinto izwe elingeke libanike lona. Ngiyafisa ukukuncenga mhlobo wami, ngithi sondela kulo Thixo, ngicela ukumi-introduce kuwe lo Thixo okwazi ukwenza ube nokuthula. Ngicela ukukunikeza inxexheba namandla okubhekana naye, usidalule kuye. uNkulunkulu aqinise ohambeni lwakhe, ngoba wena udinga yena yedwa, udinga ukujwayelana naye yena yedwa ukuze akusize, ukuze akulekelele, ngoba ujwayelene naye unama-benefits, uzaba nokuthula. Kuyenzeka uthi uyalala kungalaleki ngoba akukho ukuthula. Kuyenzeka uthi mawubuka empilweni yakho izinto azenze kahle ngoba ukuthula kukho. Kodwa unokuthula, ziningi izinto ezizokwehlela. Umbuka uNkulunkulu in the midst of darkness, in the midst of confusion, ekwephula uNkulunkulu, ekwenza umnqobi usibuke usune victory, ongayibona ukuthi usuphumelele. Hayi ngoba uphumelele ngamandla akho, hayi ngoba uphumelele ngamava akho, kodwa yilo ojwayelene naye, othe akakwazi ukuyeka, othe akakwazi ukushiya, ngoba yena unguThixo. Uma ujwayelene naye kuyakuba lula ukuthi uhambe ngamandla akhe, akuqinise endleleni yonke, akuphilise ezifeni zakho, akunikeze amandla okubhekana nezingqinamba ezinzima empilweni yakho. nguThixo yena yedwa. Ngiyanimema, buyani sondelane kuThixo, nijwayelane naye ukuze amakhaya enu akheke, ukuze izwe lenu lakheke, ukuze inkinga zenu isolveke, ukuze zonke izinto ezibonakala zinihlehlisa zinenze niye phambili. UnguThixo yena yedwa. Uma ujwayelana naye uzokunika amandla. Yebo bakhona ojwayelene nabo kodwa unakho ukuthula. Yebo bakhona ohlala nabo isikhathi sonke, nixoxe nenze konke, kodwa mase nihlukana aninakho ukuthula. Ngithi kuwe namhlanje, jwayelana noThixo, uThixo uzokunika ukuthula, uThixo uzokunika konke okubiza egameni lakho, ukuze ungabi nomona uma ubuka abanye abantu bethola izinto kuThixo. uThixo nawe unokwakho, kodwa kufuna ukuthi usondele kuye. Usondela kanjani-ke kuThixo? Uphakamise isandla uthi, Jesu ngiza kuwe njengenceku yakho, ngisize ungithethelele izono zami, unginikeze amandla okubhekana nesimo sami sibhekene, ukuze kugcineni ngihlambuluke. Jwayelana naye, konke kuyoba lula. Jwayelana naye, konke kuyoba lula empilweni yakho. Jwayelana naye, uyakuba namandla okukhuluma phezu kwempilo yakho, uyakuba namandla okuthulisa ivunguvungu endleleni yakho, ngoba yena yedwa uma ujwayelana naye uzoba nokuthula. Ngiyakhuleka, zilungiselele sisathandaza ukuthi nawe lapho khona uthandaza kanye nami, umcela uNkulunkulu ukuthi akunikeze isibindi sokuthi usuke ezweni, usuke endaweni okuzona, impilo yakho yonke ibe kuye, ujwayelene naye, ahlale nawe, uhlale naye. Uthi mawukhuleka umuzi ukuthi unawe, ukuthi mawungena esimeni esinzima uze ukuthi awedwa, uthi mawuxakeka ukukhumbula ukuthi ukhona yena. Asikhuleke baba, siyabonga ukusikhumbuza ukuthi kuwe khona ukuthula. Hawu Nkosi, kusiphelele ukuthula. Asisenakho, asinakho ezweni lakithi, asinakho emakhaya, asinakho emphakathini, asinakho uqobo lwethu ngaphakathi kwenhliziyo zethu. Siyakuncenga-ke Nkosi yethu, silekelele usikhumbuze ukuthi sidinga wena wedwa, ndoda yokuthula, nasezweni lakithi, nasey'meni zonke esibhekene nazo. Sidinga wena wedwa, ndoda yokuthula. Ungasilahli, ungasuki kithi Nkulunkulu wethu, usixolele izono zethu. Sonile kangaka kuwe, sasuka kuwe Nkosi, sawojwayelana nabantu, sawojwayelana nezimo eziphelayo. Wena Nkulunkulu awupheli,
uhlala ukhona njalo. Ingakho Nkosi kunxusa ukuthi sikhumbuze ukuthi akekho omunye uThixo obengasinikeza ukuthula ngaphandle kwakho. Siyabonga Moya Oyingcwele, sigcwalise ngamandla amasha, siqhubeke sikudumise kuyisikhathi noma kungeyiso. ngoKristu Jesu inkosi yethu. Amen.